I think beku-October ngikhuluma ngendaba kaJoseph e-impact generation yakhe, and safunda about his character, safunda ngendlela akhule ngayo, safunda nange-influence yakhe eseseGibhithe, e-rise esuka from being nobody waze waba second in charge eGibhithe. Amen. Niyakhumbula bazalwane, kade sikhuluma ngaleyo. Now ke abantu abanjenganoJosepha, abanjenganoDaniel, elithi iBhayibheli babe nomoya wokuhlakanipha phezu kwabo. Labo bantu labo bazalwane abavelanga baqhamuka nje. They were raised in certain houses. They were raised by certain people. UNkulunkulu wabakha, uNkulunkulu wabenza bagcina sebeyilento abayibo abayiyona. So imandate yethu ke bazalwane, as the church, as FPC this year, is to create an environment that will allow people to be built. Hallelujah. Into nje uNkulunkulu asinikeze yona kulonyaka ukuthi senze i-environment ezovumela wonke umuntu ukuthi akhiwe, ukuze sigcine sesikwazi uku-impacta nathi umhlaba wonke njenganoJosepha, njenganoDaniel. Abantu ke bazalwane, they are not born as they are, but they are made from different houses. Uma utracer uJosepha, lento engishoyo ukuthi men who rised or men who became influential, they came from, no, they were raised from izindlu ezithile. Uma utracer ubaba kaJosepha uJakobe, uye kumkhulu wakhe uIsaka, uye kumkhulu wamkhulu wakhe uAbraham, uyabona ukuthi zikhona izinto ezicishe zifane esizithola kuJosepha, mhlambe ezama traits azifunda noma ezadlulela kuyena uJosepha ukuze abe ulomuntu aba uyena. Nikhona bazalwane? So indlu umuntu avela kuyo is very important. I-local church umuntu araiswa nafundiswa kuyo is very important. Ingakho kubalulekile ukuthi you don't just choose a local church, you pray for the local church ukuthi uNkulunkulu ngiye kuphi, because it's very critical, the womb that you came from. Nikhona bazalwane? So these men were not born like that, they were made from the houses. uJosepha nje indlu akhiwa kuyo yayingeyinhle, mhlawumbe kwangaba kuhle kumkhulu wakhe, but lapho la khona indlu yamakha, it was not easy. Ayikho into enhle bazalwane ekubetrayweni umndeni wakho, abantu olindele ukuthi bona bazokuvikela, kodwa kube yikona abakudayisayo. Hallelujah. For us to rise and be impactful kule generation, we must fix the houses uNkulunkulu asibeke kuzo. I-investment yethu, umfundisi Malinga, fanele ibe sendlini kaNkulunkulu kakhulu. I know ukuthi we have to go out and silande imphefumulo, but ukuze si-raise abantu abazoba ne-impact esizweni nakule generation, fanele silungise izindlu uNkulunkulu asibeke kuzo, because it is useless ukuthi sibe nabantu abaningi endlini kodwa who are not trained and equipped for the world. Nikhona kodwa bazalwane? So i-investment yethu ke kulonyaka is in building the house of God, is in building men and women that will rise. Hallelujah. So uNkulunkulu wants to convert the churches, the local churches esihlangana kuwo, into apostolic houses where mighty men are trained, where men are made. Ngikhulumile ngenza isibonelo ngabafundi bakaJesu ukuthi they were no they babekade bewo nobody, but uNkulunkulu uJesu wabatrainer, wabenza baba yilento akade efuna babe yiyo. So uNkulunkulu ke will use our churches to as a center where men are raised. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. So these houses, ama local churches, uNkulunkulu will convert them to be izindlu that are on a mission, noma zibe izindlu ezine assignment ne mandate kaNkulunkulu. Even uyazi ukuthi ngisho imithandazo yethu kulonyaka izoshintsha. Ngeke sathandaza imithandazo selfish. Imithandazo yethu me, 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 myself and I, because we are kingdom minded. We are praying imithandazo ethi, "Lord, your kingdom come. Your kingdom come." That's what we are praying for. Because once umbuso kaNkulunkulu wafika in our lives, wafika in our churches, kuzoba easy to impact the whole world. Hallelujah. So kulezi zindlu ke bazalwane, uNkulunkulu ke akabizile abantu abawo supermen. He have called weak men. Uzobona, ngizokukhombisa la kuleli verse esofunda. He had called abantu abanamaphutha, abantu abahlulekayo. Because uNkulunkulu akasebenzisi idaringi, akasebenzisi abantu aba-perfect. Bonile abafundi? Abanye babe babekade beyabathelisi, abanye kade beqamba amanga, abanye babekade beziphilela impilo zabo ezingekho in line with izinto zenkosi, kodwa uJesu wabathatha benjengoba benjalo and he made them, wabakha. So ebandleni ke akuyona indawo yabantu abangcwele nabantu abazingelosi. uNkulunkulu will use weak people and make them strong. Hallelujah. He will use the little ones and make them big. Alibonge igama lenkosi. So it's not possible kwi pastoral ministry to raise men. Hallelujah. So ingakho ngithi kuNkulunkulu want to convert amabandla ethu to be centers, to be training centers where people are equipped. La sizokwazi ukuthi sibe nama political leaders in the church. Eh? Sizokwazi ukuthi sibe nabantu of influence. Sidlula isikhathi la khona ibandla likaNkulunkulu lidelelwa. I like i-example akwayenza umpostoli uNdlovu. Uthi emabandleni ethu mekwangena ikhansela nje sesiyotatazela. Gcine sesinikeza lona ikhansela liyokhuluma ke, likhankase, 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 liphume lingalaleli ngisho izwi, lihambele ngisase kushunyayelwa. Kodwa uNkulunkulu uthi in the last days the mountain of the Lord's house shall be exalted. It will teach men, it will teach leaders. The church will teach leaders. Aselona ibandla, ibandla uJesu alifela kulona ibandla elincenga after ugovernment, elihambe lifuna usizo ku-government, ibandla eli-independent, because uJesu uthe, "I will build my church." Akasho ukuthi ugovernment will build my church. Ibandla lakhiwa uhulumeni, ibandla lakhiwa umasipala, lakhiwa uJesu umnikazi walo. Once salenza lakhiwa abantu, we will have a problem, because uNkulunkulu uzohlehla kulelo bandla elinjalo. Hallelujah. So uNkulunkulu wants to build a church that is independent. A church elingeke lincike government ngemali. Hallelujah. Elambe lincenga lifuna ama food parcel ku government apply. Sidlulile leso sikhathi, bazalwane. Praise the Lord. Let me close kanjena ke, bazalwane. Uma uDavide ethandaza enkosini ethi, "Inkosi, give me an army, give me an army, give me an army." Umthandazo wakhe lo, he was running away from Saul. Ubalekela uSaul, Saul ufuna ukumbulala, uyathandaza. Lithi iBhayibheli wahamba wayocasha in the cave of Adullam. Uma efika khona wezwa uSaul ukuthi ukuphi. UDavide wathumela ukuthi kuyolandwa abazali bakhe. Amen. So abazali bakhe uma befika, wabacashisa, wacela enkosini ukuthi, "No, cela ungigcinele bona until ngize ngizwe ukuthi uNkulunkulu uthini." Amen. So into engimangazayo ke la ukuthi this man is praying to God. "Give me an army, raise me an army, raise me or give me an army." Cela mfundisi usondele ngapha ngoba ngizoshumayela in just 5 minutes, bazalwane, bese siyathandaza. Hallelujah. He's praying to God. Ngicela silifunde 1 Samuel chapters number 22 verses number 2. Oh, nangu umfundisi we-keyboard, mfundisi wami. Nangu umfundisi wamazinyo endlovu. Amen. Hallelujah. Kodwa nawe ungangidlalela, mfundisi. Ungangidlalela, mfundisi. Amen. Hallelujah. He's praying to God, "Raise me an army, give me an army." Uyabona usesimweni esinzima, ubalekile, nangu Saul ufuna ukumbulala. Uyathandaza enkosini, akanawo amabutho, akanayo impi, akanayo iarmy. He's praying to God, "God, raise me an army." And uNkulunkulu iyamangaza into ayenzayo. Izwa kasicela sifunde u verses number 2. 1 Samuel chapter number 22 verses 2. Ngifuna ukukhuluma kafushane, bazalwane, about raising a mighty man or raising an army of God in these last days. David usesimweni la khona, usenkingeni. uSaul is after him. uSaul ufuna ukumbulala, ufuna ukuqeda ngaye. Akanawo amasosha empi, ufuna impi, ufuna amabutho azolwa ngawo. Walanda abazali bakhe basesebebudaleni, walanda abazali bakhe, wazohlala nabo in the cave of Adullam. Now lithi ke iBhayibheli ke khona uhlobo lamadoda olweza kuye. Yena ufuna i-army kuNkulunkulu, ufuna amasosha azolwa ngawo noma azodefenda ngawo isizwe sikaNkulunkulu. Asizi ukuthi uNkulunkulu waletha abantu abanjani, because I believe ukuthi laba bantu balethwa uNkulunkulu, because I want you to know and see ukuthi uNkulunkulu can use a nobody and make somebody out of nobody. uNkulunkulu can use a weak person. uNkulunkulu can use umuntu omahabit amabi nomuntu osahlulwa izinto ezithile, amenze abe a mighty army, amenze isosha elinamandla. Cela sifunde, cela ningifundele noma ingekho imic, quickly, verses number 2, sizwe lamadoda ngesikhathi ekhuleka ukuthi wathola amadoda anjani. Noma cela uthathe leya mic le enentambo so that sizoflowa kahle, bazalwane, ukuthi he wants an army. He is in a situation, he is in a desperate situation. He wants God to intervene. He wants an army. Njengoba sila, bazalwane, we are umthandazo wethu uthi, "God raise an army, God raise an army." Asize uhlobo labantu uNkulunkulu abalethe. Verses number 2. Wabuthana kuye bonke abanosizi, nabo bonke abanezikweletu, nabo bonke abanhliziyo enomunyu. Hawu, ufuna impi, ufuna i-army, kodwa kubuthana abantu abanosizi. Hawu, uNkulunkulu, ngizobenzani abantu abanosizi? Hawu, uNkulunkulu, ngizobenzani abantu abaney'kweletu? Hawu, uNkulunkulu, ngizobenzani abantu aba-discontented? uNkulunkulu, ngizobenzani abantu ababuthakathaka? Lithi iBhayibheli babuthana, beza in the cave of Adullam la ekhona uDavid. Bathi noma kuthiwa ubalekile David, useyinkosi kuthini, noma kuthiwa David usesimweni esidabukisayo, but we will look for you and we will find you wherever you are. Lithi iBhayibheli kweza abantu who were desperate, kweza abantu who were discontented, kweza abantu who were weak, ababegcwele ikweleti. Izwa, lithi iBhayibheli he became a captain over them. Cela uphinde futhi ufunde uverse 2. Wabuthana kuye bonke abanosizi, nabo bonke abanezikweletu, nabo bonke abanenhliziyo enomunyu. Waba yinduna phezu kwabo. Nkosi, ngifuna abantu, ngifuna impi, ngifuna ukuyolwa. Why kuza abantu abangathokozile? Why kuza abantu ababuthakathaka? Why kuza abantu abasezikweletini? Why kuza abantu abangasebenzi? Why kuza abantu ababulele ngathi abanandaba, abaney'nkinga, ababambekile ey'ntweni nasemnakeni yezwe? Elithi iBhayibheli he became their captain. He became their captain. Uyazi ukuthi mhlawumbe wayekacabanga uDavide ukuthi, "Nkosi, labantu ngizobenzani?" Ekuseni mhlawumbe avuke athi, "Hey, uyazi ukuthi bengicabanga ukuthi sihambe siyothenga iy'khali." Avela lona nekweleti, ish, imali yazi ayikho, athi kuyabheda. Abanye babe nama-suicidal thoughts because of the challenges that they were facing. Abanye babe ney'nkinga emakhaya abo, but David wabaqoqa bazohlala naye in the cave of Adullam. Mhlawumbe kavuka uDavid ebusuku athi, "Uyazi kusasa," as their commander, athi, "Uyazi kusasa ngicabanga ukuthi sihambeni siye lapha, sikhuphukele phezulu siyothandaza." Bavele bathi laba abantu desperate, "Ish, uyazi ukuthi ngine-stress. Nkosi, yiphi impi la? Ngizobenzani labantu abanjena?" Haleluya. Abanye they were trapped emkhubeni, abanye babenama-habits amabi, abanye mhlawumbe babephuza utshwala, abanye mhlawumbe babebheka ugwayi, but they all had challenges. Lord, I need an army. Phinda futhi sima. Lord, I need an army. Wabuthana kuye bonke abanosizi. Kwabuthana kuye abanosizi. Empini abantu abanosizi, ngizobenzani, Nkosi? Nabo bonke abaney'kweletu. Ngizobenzani abantu abangenayo? Ama-resources? Where am I gonna get the weapons to fight Saul? Because Saul is after me. Because Saul is looking for me. USaul ufuna isihlalo. Ngizobenzani abantu abanezikweleti? Carry on. Nabo bonke abanenhliziyo enomunye. Some of them were desperate. Some of them were stressful. They were stressed out. Babe under depression. And he became their commander. Mhlawumbe abanye bake babambe sebethi bayoyibulala. Hawu, yini manje? Eh, ngicabanga le nkinga esengihluphana ukuthi lapha ekhaya. Uyayibona i-chaos that was in the camp of David. Hallelujah. These are the types of men that God sends to David. They were desperate, they were discontented, they were in debt. Bible says he became their leader. People who were very weak. God works with weak people. Ishilizolo, you are permitted to come as you are, but you are not allowed ukuthi uhlale njengokunjalo. Hallelujah. Iyamangaza i-transformation yalabantu. Because they did not have what it takes for uDavid into ayekade eyibhekile, into ayekade eyifuna. Babengenawo amava. They did not have what it takes. Hallelujah. These men, into engithanda ngabo ngokumpeka, they trusted David to train them. Ngoba they knew, mfundisi, ukuthi ufuna amasosha. Bamthemba ukuthi uzosiqeqesha. May you trust, can you trust the Lord to train you and equip you? Can you trust his servant to train, teach, and equip you? These men trusted that David will train them in the cave. Nale ndawo abaqeqeshelwa kuyo zindawo enhle. Semgedini. They are in the cave. They are in hiding. Actually, umuntu ofunwa uDavid. Kodwa nabo bathi sizofa la ufa khona. Hallelujah. Praise the name of Jesus. But iyangimangaza into yokuthi, bazalwane, lamadoda noma eweak njalo, but they allowed the process of training. They allowed the process of being trained by David. Eh, bazalwane, wayeziqeqeshela yena uDavid. Kuzwa ngoba esephuma eselwa namaFilisti ukuthi akazange alande abanye abantu, wasebenzisa bona laba kade baqeqesha in the cave of Adullam. Lithi iBhayibheli there were about 400 of them. He trained them. He gave them i-class. Wayehlala nabo ebatraina from experience. Ethi mebaxoxela abanye ukuthi uyazi ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngilusile. Ngisehlane kwaqhamuka ibhele. Lafuna ukuzothatha imfuyo yababa. Abanye ngenxa yokuthi they are desperate, abanye bamagwala, abanye ba-weak, basaba abanye. Mhlawumbe omunye wayebuza ethi, "Hayibo, walenze njani ibhele?" Mhlawumbe bayitshela ukuthi uzothi ngabaleka. Athi, "Hayi, ngalibamba ngalidwenga." Bamangala ukuthi ha, kanjani? He is training them from experience, from experiences awathole ehlane. Bathi besamangazwa yiloko, athi kuthiwa kusenjalo, salimele ngisemdwayidwa nginjalo, kwaqhamuka ibhubesi. Nalo funa uzothatha izinyane. Ngalibamba nalo ngalidwengula. Yini indaba? Ubafundisa into yokuthi noma kuthiwa usalimele kodwa you must carry on fighting. Noma ngisalinyazwe yibhele kodwa ngakwazi ukobamba ibhubesi lalidwengula nalo. Webazalwane, we must learn and be trained to fight while we are hurting and wounded. Fanele sikwazi ukuthandaza silimele emoyeni. Fanele sikwazi ukuthandaza, fanele sikwazi ukukhonza uNkulunkulu sishonelwe. Fanele sikwazi ukukhonza uNkulunkulu siphatheke kabi because we are being trained to fight while we are wounded. uNkulunkulu asisize singabukhona isimo esiyosehlela esosenza ukuthi singakwazi ukukhuluma ngoba sobe simjabulisile uSathane. These men were in that condition. uNkulunkulu usebenza ngabantu abanjalo ngonoma and wenza sure uNkulunkulu ukuthi uma when he make men akawafuni ama-fingerprints abanye abantu. Uyabahlehlisa abantu. Bahlehlisa abantu. Cela siyeni ngale naye ku-2 Samuel chapters number 23 verses 8. I want us to see in closing ukuthi lamadoda mfundisi abekade engale eweak, uDavide wawaqeqesha ehlala. Kuba njengoba sila siku-training, ungayidoji training, ungayidoji training. Wonke umuntu uNkulunkulu amphakamisile, uNkulunkulu ube nama-dealings naye, and ama-dealings kaNkulunkulu awekho mnandi. Mhlambe you came here kusekhona ama-habits akuhlulayo, you are a right candidate. Can I say that again? Mhlambe you came here, you still have habits. Mhlambe you are still trapped in pornography. Mhlambe you are still trapped in smoking and alcohol. You are the right candidate. Because this is a place where men are made. This is a place where men are made. These men abazange basibalekele isikhathi sokuhlala noDavide ukuthi abaqeqeshe. Bazalwane, singasibalekeli isikhathi soku-equipwa, nesikhathi sokufundiswa, nesikhathi sokuhlanganyela. Cela sifunde u-chapter 23 uverses number 8. Sizwa sekukhulunywa la impilo kaDavide singasekugcineni, sekubalwa amadoda ekade enawe. Bazalwane, these are the same men. Cela ufunde, sima ufunde kakhulu, ufunde njengoThembi. Amen. Lawa angamagama amaqhawe kaDavide. Ah, asebizwa ngamaqhawe. Ngesikhathi kade besafika, they were weak, they were desperate, they were in debt. Manje sekuthiwa amaqhawe. Qhubeka. UJoshebi Bashebethi wase Tahemoni, inhloko yamathathu. Uyena owaphakamisa umkhonto wakhe walwa nabantu abangama-800 abagwazwa ngesikhathi sinye. Emva kwakhe kwakungu-Eliyazera indodana kaDodayi. Ngoba sala baba kancane simanje. I-list le yamadoda empi kaDavid. The same men ku chapter 22 of 1 Samuel abekade weak, abekade ebuthakathaka, abekade engelutho, but they allowed the dealings of God. Bamvumela uNkulunkulu wabakha. Manje sebebizwa ngama mighty men, sekukhona no captain. Impi yaDavide yayikade ihlukene into three groups. Kwakukhona amadoda amathathu okuqala abakwi-higher rank, kube khona owesibili amathathu akwi-middle rank, kube khona owesithathu amathathu akwi-lower rank, bese kuba khona laba abanye-ke. Laba, they were commanders. These are the same men who were weak, but now they were made strong. These were the same men ababesey'kweletini abasebeyabantu abanamandla. These were the same men ababekade bengelutho, bedelelwa, kodwa bavunyelwe, bavumela ukwakhiwa uNkulunkulu, bavumela uNkulunkulu wabaqeqesha. Nawo sebebizwa ngempi, sebebizwa ngempi. Lithi iBhayibheli lokuqala, he lifted up his spear against 800 men. Indoda ekade i-weak yabamba amadoda impi iyodwa, yabamba umkhonto iyodwa. Lithi iBhayibheli yangawubeka phansi, yabulala lamadoda awu-800 at once, because now he has been raised to be a soldier. Useyimpi manje, usenamandla, uvumele uNkulunkulu ukuthi amakhe. Can somebody say, "Lord, make me"? Lord, make me. These men, bazalwane, uNkulunkulu wabashintsha. U-Adino, lithi iBhayibheli, he lifted up, waphakamisa umkhonto, beza bewu-800 at once, wangawubeka phansi, because he was trained for war. He was trained for war. Owesibili lithi u-Eliyaza, lithi loyo, he is one of the three who defeated ama-Philistine when there was no one to Israel. Impi ya-Israel, abanye babengekho, bephazamisekile, kanti kuzofika isitha, kuzofika amaFilisti. Kuthiwa le ndoda ewu-Eliyaza yabamba impi yodwa, yayibamba impi ishisa yodwa, because uDavid ubafundisile in the cave of Adullam ukuthi once wabhekana nempi awusehlele emuva, once wangena empini wabamba inkemba awusaqalazi emuva. Lithi iBhayibheli leyo sebeke isandla sakhe egedeni angabe sabheke emuva. Webazalwane, asibuye emuva, asibone bakuhlekele noma impi ingashisa kangakanani. to your condom line. Noma usathana ngaphonsane. Ha, siyakhona. These men were trained. Uhlobo labantu uNkulunkulu azobavusa kulesi sikhathi. Abantu abangahlehli, abawonkunza ihlehle. Abantu abathi siyaphambili. Wesathana noma ungaphonsane, I'm not gonna change. I'm not gonna leave thandazo. Noma ungathathani yami, angizomyeka uNkulunkulu. Ngizoliyeka izwi laNkulunkulu. Eliyaza lithi wawudefeata impi eyedwa. Abantu befika abanye base bethatha ama-spoils eseqedile. A mighty man. He was raised. He was raised. He accumulated his stature in the spirit. Wa-accumulate his rank in the spirit. We must touch something before lo mthandazo uphele. There is a rank that we must touch. Bazalwane, fanele sibe abantu onkunzi kayihlehli. Ukufika kwethu sibuthakathaka, ukufika kwethu si-helpless. Akufanele sihlale sinjalo, because God is raising an army in this season. Abantu abazofana nalomunye omunye wabo. Lithi iBhayibheli lithi kwalwa isandla saze sakhathala. Hallelujah. Kodwa inkemba yangasuka esandleni. Asuka bafundisiwe ukuthi usuhambisele khona, kodwa inkemba ungayidedeli. Ngoba sana inkemba sidedele. Noma thiphi isishisa bafana, noma kuthiwa sesikhathele kangakanani, but inkemba sidedele. Lithi inkemba yanamathela esandleni esekhathele. Kodwa ngoba la kade trainwa khona in the cave of Adullam, kwatshelwa. Ayiyekwa le. Ufanayo, ufanayo. Ufibambe ngesandla inkemba, noma singakushisa kanjani izinto, asihlehle ekholweni. Asihlehle ekholweni. uShama wakomunye wabo naye. Kuthiwa ke lo babaleka bonke. Basala yena. Basala. These are the same men. Mhlawumbe senikhohliwe. Seyibona labaya. Kade bethakathaka. Babaleka bonke wasala yedwa. Ngoba he allowed to be made. Hallelujah. uDavid waba-trainer to fight by experiences adlule kuzona. Hallelujah. Yazi ukuthi labantu kuthiwa ngelinye ilanga uDavid wathi ehleli amaFilisti enkanisile eBethlehem belinde uIsrael. Lithi iBhayibheli uDavid wathi yazi namhlanje ekhulumela nje. Yazi ngihalela amanzi aseBethlehem namhlanje. Ekhulumela nje. eBethlehem kuvimbi kugcwele amaFilisti. Lithi iBhayibheli lamadoda awu-3 this army kaDavid ngoba bawunkunzi ngayihlehli. Baphuma ngathi bazile emnyango. Bahamba bayokha amanzi. Lithi iBhayibheli bafohla phakathi kwawo amaFilisti bezokhelela uDavid amanzi. Babuya nawo bathi inkosi nanka amanzi. Lithi iBhayibheli uDavid wathi no, ngeke ngize ngiwaphuze ngoba kube kufana nokuthi ngiphuze igazi laba bantu enibabulele. But ngifuna ukuveza into yokuthi bazalwane, i-commitment ababekade benayo to David ukuthi babengenandaba nokuthi bangafa bebathathu bafohla kuwona amaFilisti beyokha nje amanzi for this man, because they were mighty men. They were mighty men. Can you allow God to raise you? Omunye uyazi ukuthi njengamanje ngiyezwa ukuthi khona osho nje hayi mfundisi revelation akasho mina. Akasho mina. Akasho abanye, kusho laba. Not me. You have every reason to say no to you. But I'm here, sent by God, to tell you that God will raise you. God will raise you into a mighty army. God will raise you. Hallelujah. Same as Abraham. Abraham ngesikhathi eyorescuisha umshana wakhe uLothi. Wanende wezwa nje ukuthi uLothi bamthathile. Akazange aye ngaphandle eyofuna impi. Wadonsa izisebenzi, lithi he called his servants la endlini. Uma ekade enezisebenzi ezisebenza engadini zaziqeqeshiwe ukuthi kuliwa kanjani. Ukuba enezisebenzi ezisebenza ekhishini zazikwazi ukubamba inkemba. Zasikwazi ukubamba inkemba. Kanjalo nasempini kaDavide, nakwibutho likaDavide, wayekade baqeqeshile oZadok. They were priests. Babengayi empini, wayehlala nabo phansi ethi uNazadok. Umpriest ushisa impepho. You don't go to the war. So kudinga wena uma sekufanele sithandaze, uma sifuna i-direction enkosini, because sonke we have a role to play in this army. Khona oZadok la, khona abapriest, bese kukhona amadoda empi o-Eliyaza. Hawu bazalwane, can we allow God ukuthi asakhe?